babukelisa nibingelela lapha ngihleli nenjomane kaMgabhi. Njomane. Bengisacela uzethule mfowethu ngeke ngikwethu. Ake ngibingelele kubabukeli. Obingelelayo uKhangelani kaMhlongo odabuka eNkandla eShoba leNyathi. Usezakhela udumo ngegama lika DSD lapha kuMaskandi. Yebo bhuti, bengicela usichazele mfowethu. Kahle kahle ngoba silapha zokwenzani lapha? Namhlanje ngoba kuyi-25 zika March bekwenziwa iparty kucelebratewa usuku lokuzalwa lika DSD. uDSD uzalwa ngomhla ka-22 kuMarch ngesimo sokuthi bekuphakathi neviki bacela abalandeli ukuthi namhlanje senze iparty kuyi-Friday ukuze bezokwazi ukuphumelela nabo bengavuki beye ematohweni. Ngiyakuzwa mfowethu. Besatshela utshela ababukeli mfowethu ukuthi ke ibaphi abaculi othe wakwazi ukubathola ukuthi ke bezobungaza kanye nawe usuku lakho lokuzalwa namhlanje. Abaculi bebekhona bengivakashele bezongibungaza bezongisingatha. Bekukhona imfezi emnyama, kukhona umgqilazi, kukhona usonakali, kukhona ujikeleza, kukhona ojikelele G. Nabanye bebaningi kakhulu ngeke ngibaqede ngesimo sokugwema isikhathi. Yebo ngiyakuzwa Njomane. Njomane besacela usichazele mngaki iminyaka yendoda ke kodwa ke lokho kweminyaka ukuthi ke iminyaka yendoda isimngaki ngeke size sikuhlebe lokho sokukhuluma sesisobabili. Asikuhlebe. Ngiyakuzwa Njomane. Iminyaka ke ususendimeni besacela utshela ababukeli ukuthi mngaki iminyaka ususendimeni nezingqinambo usuthe wabhekana nazo yonke leminyaka lokhu ibambile lokhu uvuka besatshela utshela ababukeli ukuthi ke mingaki iminyaka. Ngisacela ababukeli ke bebalele nje iminyaka ngibanikeza nje umsebenzi wabo wasekhaya. Endimeni yomculo ngifike ngo2001 ngafikela emaqenjini kaMahawukela. Kwaya ngo2003 saqala amaqembu ethu nomgqumeni kwawamagcokamba umgqumeni abakwethu namantombazane kanjalo ayemaningi nje kakhulu. Hayi siyabonga futhi siyakuzwa lokho. Kodwa ke umbuzo wami wokugcina ke mfuthu sesizophetha nje usekuthenini ke asithi ke nakho kumfana omncane useyabuza ukuthi ke useyafika nje ndimeni useyabuza ke useyabuza nje Njomaneni ukuthi ke Njomane kuze ngiphumelele ngifike kuleli zinga kulo ngikwazi ukuba njengawe ikuphi ekufanele ngikwenze izinto esitha zibe kanjalo nje. Hayi wafika la ngithanda khona futhi. Ukuze ube umculi ovelele kumaskandi njengo DSD futhi thathe iminyaka eminingi uyibambile ungaphuphi ulokhu ilonto iyona yiba uwe mokuqala nje uthi wena umculi yiba uwe ukuthi usebenze nobani awungakusebenzisi lokho akukusebenzeli lokho awusiyena lo muntu osebenze naye kepha wena uwena qobo lakho masiqala into yakho yenza into yakho ngendlela oyiphiwe ngayo nendlela eyiwena. Uma ngabe usulingiswa omunye umuntu noma usuthatha ingoma zomunye umuntu uyiphendula akusona isiphiwo leso usantshontsha awakabi wena. Ukubalekile ukuthi yiba uwe wenze into yakho ebese futhi uyabhala ingoma ebese uyahlonipha umsebenzi wakho uhloniphe abantu abathi bayakuthanda uhloniphe abantu abadala ubafice endimeni yomculo uzoba ilento efunakalayo. Hayi Njomane kuzwakele nongena ndlebe uzwile Njomane. Kodwa ke Njomane sesizophetha nje ke sesizophetha ke ababukeli lapha besacela ulokhu unganeke Njomane ke ukuthi ke ubashiye nezibongo ngoba ngiyazi ukuthi inkabe kwazi ukuyibonga uNjomane kaMgabhi ukuthi ke uyibonge ubonge nabaculi abazilela abazokusingatha. Yebo ilokho nje kuphela mfuthu ngicela ukuthi ke ngicela uyibonge ubonge nabaculi abazile bazokusingatha futhi. Ngiqale nje lana umuntu obengamazi uDSD ningadideki ubeyaziwa ngoKhangelani kumagcokama. Ngo2012 oqala umsebenzi wakhe wosaziwayo wazi waphinda futhi wenza iCD ebizwa ngoDr Khangelani yacelwa abalaleli nabalandeli bomculo ukuthi bayalamba uma ngabe bakhiphela ingoma yodwa ngoDisemba ungakhipha unyaka wonke kanti ngiyabaphilisa ngiyabaduduza ngiyabafundisa ngikho konke nje njengoba singaba udokotela kaMaskandi nje ngawo udokotela ngiziqu
enginazo namagalelo enginawo endimeni kaMaskandi. uDSD ke umqoqi weindondo alukho uhlobo lwendondo angenawo lapha kwaMhlongo, zigcwele nje indlu sezinendlu yazo. Ngifuna umuntu ongamazi uDSD azi ngeprofile kaDSD ukuthi ubani. Ebese ngibonga kakhulu bafowethu abangisingathile kulolu suku, ngithi nje isandla sedlula ikhanda. Mhlonishwa ngizoyibonga ke mina, angithethi idlozi, ngiyibonga mina ngoba obhutla bakuMaskandi bafike manje cha banazi ibonga ngaphandle kokuncofa abanye abaculi. Mina ke ngudubula sodubulana ugqoko odlela imbongolo kwamandlahla, imbuzane zabasele ezandla ngomgunyathi, uPenz begibela ifundo edathi kadli ngithi umsinga, umkhuthuluzo ubona njalo sale kudla igulo emfoko lokutshana ngizosuke ngisho isila siqedwe. Zinjani kona lezi engiyithanda kodwa ungakazisho lezi ezithi zinjani ngazi salukazi somlungu esinjani njani abafazi baseCarton Center ngazi kodwa lezi bengishilo ngathi isilo asiqedwe. Hayi siyabonga mfowethu. Yeah. Ngubonga kakhulu bafowethu. Yeah, hayi siyabonga. Siyabonga. Siyabonga.